cha mfowethu lapha ke mawuzucula nje impela hayi ungaze uyiphathe iphelele bese usethi hayi khona ngishaya blues lena nami ngizobona insizwa lapha kodwa ngiyaqala ngibona ubala nje lapha ndoda hawu insizwa upset majotha bethu awuncize lapho hawu uthini mfowabo la hamba naye uthi hayi isandla lesakusona isiqikile ya awushayi impela umntwana sibone ukuthi uyisandla kanti majotha mina lo Khosi FM thola ungasho awuthi zonke intombi lalele manje zishaya emhlangeni thola ungasho habi asebusando ho ufapha umdilo original. Yabona mfana wakhalusma. Wathi ayikhona washesha wakhomba insizwa engaphelele. Imayibona insizwa ayithandayo ngokubona. Tetema njalo lo. Angazi ukuthi umyeni wakho uyasizisa yini ukuthi sima uyakhala lemsakazweni khalela manje. Kade bofifindo khona solo lo. Hey, usetetemela majotha manje. Awu, suka majotha. mfoka majotha mfethu sibingelele mntaka baba. Tulungasho. Awusukhona umsakazweni ngeke singasho lapha uyashiwa. Khona into engithathe yalo. Ya mfethu. Mina ngiyinsizwa impela. Ngangibuka ngibona. Simaningi. Manje ngokubiyoni kahlambuluka. Ngiyahlangana ngithi nje ngishayele yanto yangayicula ngela ngithi khona jula mfana. Yithi sonqoba le ngoma. Hey. Majotha. Manje umajotha ubani umajotha kusuka utshela abalaleli mfowethu lo muntu oshaya ihiti engoma emnandi kangaka ecula yonke indawo emfowethu ubani umajotha. Majotha uzijulile abazungu. Uzalelwe okuko esigodini saseNyanga kaMapungulu. Uzalwa ubaba umkhweli nomama. Oh, ubani uyihlo umphindi uyihlo. Baba umkhweli. Oh, awusala insizwa. Ngicela masiqedela ke seyiqhubeka umkhwele gijima. Yebo. Oh bakithi. Hey, Umkhwele ejulele nje. kamana ke. Uhamba kuleli makithi umkhweli. Ayezilelake. Sisengumculo lampoka baba. Uyihlo usechaziwe. Majotha semi interview la msakazi. La utrain number 6 ukuthini la. Sikubamba la utrain number 6 ngeke sithi ucukuza mfana sikuze ukuthi ke lapha uthini mpoka mkhweli. Awunsizwa lana zalo mpoka manzini ugwabeni lapha ke uzalwa umkhweli uyise. Sekwanele phela. Baba
Ahora kuzenye yako baba. Aisafunde yako. Ai, isi aterera le.